Ezinqini. Ngibingelela ubuholi phezulu. Ngokunjalo ngezihlalo zabo ngokuhlukana kwabo. Ngibingelela omama imbokodo, iy'meneja zekhaya. Abantu abaziyo ukuthi namhlanje solala kudliweni. Ngibingelela abantu abasha nabancane abasagoniwe ngegama lenkosi uJesu Kristu. Nami ngiyalibonga ithuba engilinikwayo, ngizolenza libe ncane kakhulu ngoba isikhathi sesihambile, sesisile, sijahe nokudla okubalulekile kungaze kubande sithole sashisa lapha ekhishini inyama inkothe babomtshali anjini angithi kunjalo. Ehe, nize nazi uma kuthiwa uyembeswa ungasibizeli imbuzi futhi nenkomo ungayihlabeli kini ubize umndeni. Hayi, yethu yethu njengalo baba wa last week wahlaba two, wathi mndeni nayeye, wathi le yezinqini wasixubi nomndeni, sidla inkomo thina njalo babatini. Indlela esafundiswa yona ubaba uDladla, esho ubaba uDladla, ungabi nesayoni esibalekela ukudla, uqamba amanga ukuthi emanzini, athi idla ukudla. Wabafundisa bonke obamanyoni nabanye nobabuzulu beyiqhenya besaba, bathi hayi, lalelani lalo madoda, ukudla lokhu, idla, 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 athi akho umuntu ozoyiqhenya. Ngiyabingelela enkonzweni yabaphathi bami yesike sangidide lesi sibongo. Ake nisho ubani bamane awusho baba ubani sithini lesibongo? Mr Long Sithakazelo. Sithakazelo baba. Short medium. Sithakazelo. Hey, bazwamnandi. Hayi, izwela mina njengoba ngumfuze kungakholobo kumashiyama ndawo long short medium. Hayi, angifundele mkhulu wami. Hayi, sesihambile kakhulu ekhofini. Ngiyacabanga mhlawumbe nesiteso besindesa oSmith. First Timotheo chapter 6 verse 11 no 12. Siyaqala siyafunda evesini ka-11. Abazali baphakamisa izandla ngoba vele nangumholi uyaphuma. First Timotheo wokuqala chapter 6 verse 11 and 12 and 13. Kepha wena muntu kaNkulunkulu, balekela lezo zinto, jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nobumnene. 12. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa, ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho, wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Amen. Haleluya. Ngiyabonga inkosi. Mkhwena wakwami ukhonyana wakho. Can you translate this word from English from Mr. Law? I want this English from Mr. Law. Law must talk English. Talk English, mkhwenyana wakwami. Me, I'm gonna talk Zulu. Abantu ukuthi asisho ngesilungu. Incwadi kaTimotheo, First Timotheo chapter 6 verse 11. You, the man of God, run away from those things. Look for calm, fear God with faith, have love and patience. Fight the good fight with faith, stick to the everlasting life that you have been called for. You admitted this in front of these big witnesses. Amen. Haleluya. Ngiyabonga mkhwenyana wami. Ngibonga kakhulu ndodana. Mama nobaba, angisadlali ke manje. Ngisekho ekudlaleni. Lithi inkosi, kepha wena muntu kaNkulunkulu, balekela lezo zinto, jonga kulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nobunene. Ngithande lapho-ke mina. Ke bantakwethu, asizile ukuzodlala, sesikhathele imidlalo yabantu asebengesayo bedlala. Uma umama nobaba mane bebonile ukuthi senifanelekile emehlweni abo ukuthi nibe kuleli banga abanibeke kulona, akashongo ukuthi delelani nibeyise njengoba engasaphilile bese nithi nizothatha ibandla. Kuyini kona lokho sekuxuka? Akasona isilima ubaba nomama uma benibeke leli banga. Leli banga ayiyona insango. Ningababona abanye ababhema insango bese nani niyayibhema. Bakhona ababhema insango abagqoke kanje bese niyayibhema. Ba-wrong. Nikhuthele vele, niyaziwa nikhuthele. Ekuhambeni nikhuthele. Khuthalani kakhulu-ke kunakuqala. Nilindele futhi nokuzonihlukumeza kuyeza. Nilindele konke ubuhlungu obuzofika kuyapha, kodwa nizame ukumelana nabo. Kuyameleleka nento uma uyimisele. Ngicela ukhuluma usheshise ngoba ngeke ngikhulume sekhona wena. Ma wami ulithanda ibandla, ngiyazi vele ngiyakuthanda, ngithande kakhulu-ke nakuqala, kodwa futhi ungabi isilima lililili isiphukuphukuphukuphuku uvula amehlo, kodwa futhi ungavuli lokho ngathi nawe usasile, ingqondo isebenze, uzoyibona into e-wrong, uzoyibona into e-right. Ungalibhidlizi ibandla ngoba nakho sengigqoke nengubo. Yiba nje umntwana kuma nobaba. Ulimi uyingane kubona. Yebo. Akusho ukuthi uma sebesigqokise kanje safanele sibagibele emakhaya. Ningabagibeli emakhaya. Futhi angingenako umholi wakaMalevi kuphela. Umholi wami ngiyangihola njengoba ngiwumamdlana ngiholwa yinina noma wami nobaba wami. Uma ngifika kunina ngizobika udaba olungiphethe kabi endlini ngey'ngane. Ngingaluzwa senitshela abanye, mina ngizobikela nina ngey'ngane ezinginika inkinga endlini. Hhayi uhambe ufonele umama Malevu kade khona umamdlala. Umuntu omholi uhlala nesifuba. Umuntu omholi akayitsheli ingane zakhe indaba zebandla. Uma fika mina ngilethe udaba lebandla zixoshe izingane zakho uthi aziyodlala uthi aziye kuphi kusale nalowo muntu. Uma kufika umuntu ezorikhotha ngomunye ungalibukeli udaba. Babize bobabili uzwe amasayidi wonke ngoba thina abaholi sinjalo. Afike umuntu ezorikhotha udaba bese ngiyashika nimholi ngithi we vele umthetho wakhe kusho mina mholi ngithi umthetho wakhe awakawezwa amasayidi omabili awakakuzwa omunye ukuthi uthini ubani o-wrong phakathi kwakhe and afunakala umholi oncethezayo ulimi njalo ube lunye into uma ungayithanda uyithande ungazenzisi ngoba umuntu ozenzisayo kuyaphela ukuzenzisa uvela umyeni ungazenzisa la phambi kwethu uthi uyakhona kodwa sizobona edrobheni usuhambene nendoda ngoba uyazenzisa akukho kuwena ukhulume kakhulu bonke abantu ade bemi la akukho wrong abakhulumile sonke sisho into efanayo into efunakalayo yiqiniso niyeza bantakwethu hlale eqinisweni noma ngabe sengiyi-wrong ungangivikeli nithi niyeza melani iqiniso baholi lapha emsamo musani ukugcwalisa ibandla ngoba iqiniso niyalesaba uma ngi-wrong ngitsheleni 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 bamkhumana ngitsheleni uma ngi-wrong musa ufuna ukubibiyela ngami ngoba uma ungidedela ngihamba ubani uzogcwalisa ibhasi uma sekuyiswa ema-easteni futhi asingabi labaholi abafuna umkhoshosho okunikwa imali ngasese imali ayibekwe la kuthiwa sinikeza ubani ngoba ubuholi ibona obubhidliza iy'nkonzo ngoDisemba nje kuzongena iy'tofu ngasese kuzongena amasudu ubaba achaze no-paper bag athi thengolele ibandla thengolele intombi yakhe ekwenza isilima khona la endlini angisho ukuthi shaya abantu cha isilima uzombona wenza isilima umdala wena nje hola ibandla into efunekalayo ihola ibandla bafowethu hayi bona siholele ibandla bazalwane hayi bo holani ibandla ngendlela leya endala asingabusi ukugcwala kugcwele imfukumfuku kugcwele amandindwa kugcwele asikhotheni kugcwele utikilani siyajabula ngoba beza nemali yomnikelo umnikelo uzoba mkhulu uma ningidedela ngihamba uzonikela bani ninginikele ngibe ngisigebengu msani kungibiyele ngixosheni ningibhalele incwadi sihlangane nihlangane nibhale incwadi loya asadingeki kuke wathi ubaba uMkhize nge-first Sunday kwathi kunabantu la endlini esingaze sithi bona wena usihambele wathi siyoba sila endlini sonke wathi kunabantu engathi sithi kuyena hayi wena hamba manje hayi sekwanele hayi hamba ngoba uyahlupha haleluya izandla phezulu. Kushunyayelwe abezwa. Vala uziphu ne-bedroom yakho la uzogqokela khona. Yiba umholi. Lezi ngane zakho lezi ayisobe intombi lezi. Ungamenzi isilima lo mama. Ulokuthi mntanami, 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 atho mntanami. And futhi khona into ekhona, khona ama-gay. Sinama-gay la eZayoni. Yilokhu ekuthiwa.